Sawubona mlaleli, sesihlangana ngesifo sikavuma konke. Usebekiwe uvuma konke. Abantu loke bekhala kugcwele usizi la ekhaya. Umbiza yonke ubhuti kaMufi lokwazi konke udadewabo kaMufi. Baphuma ngaphandle komuzi bahlala eceleni kwesibaya bekhuluma ngezwi eliphansi kodwa elibuhlungu. Ukwazi udadewabo kaMufi uthi, "Mbani uzogcina ingane? Uma ngizozigcina mina kuzamele ngithathe yonke into ebingakavuma konke." Umbiza aphendula athi, "Kwazi siqeda ukugcoba udadewethu. Abantu basakhala, abanye abakabuyeli emzini yabo. Kodwa wena usuvela ucabanga ngokuthatha impahla zakhe." Ukwazi aphendula athi, "Noma ungaze uthini, ngizothatha yonke into, ungangilwisi njalo uma usafuna ukuphila." Umbiza athi, "Kwazi ungenwe yini? Lezi mpahla zingasiza ingane, singathengisa zikhokhele izifundo zabo." Ukwazi athi, "Njengoba ngishile, angisoze ngitshintshe iplani yami ngenxa yakho." Umbiza athi, "Hayi, sizokulungisa kusasa uma abantu sebehambile. Phela abanye sebekhuluma kabi bethi silwela impahla yomufi sisuke emathuneni, njalo kuzongipha ithuba lokukhuluma nonkosikazi." Ngesikhathi bekhuluma, abantu basemngcwabeni baqhubeka ngokuzwakalisa usizi. Abanye bathi umufi ushiye ingane zisasezincane. Sebeqedile ukudla, abantu baqala ukuvalelisa babuyela emzini yabo. Ngaphandle kwesihlahla, umbiza uhleli udangele. UNyosi unkosikazi wakhe afike ahlale eduze kwakhe. Izwi likaNyosi lithambile liyaduduza, kodwa ubuhlungu buyabonakala emehlweni kaMbiza. UNyosi athi, "Utshona njani Mbiza sithandwa sami? Bengilindile ithuba lokuba nawe, duduzeka. Uselele uvuma konke. Ngiyazi kunzima kodwa kwehlule, qina baba." Umbiza athi, "Angikho kahle emphefumulweni Nyosi sithandwa sami. Bengimthanda udadewethu, ungisize kakhulu empilweni, ngilahlekelwe." UNyosi athi, "Ngeke ajabule akubona udabuke kanje uvuma." Umbiza athi, "Vele angeke ajabule ngoba nangu ukwazi uthi ufuna yonke into ebingekavuma. Uthi uzogcina nengane, njalo kumele ngimxhase uma ngisafuna ukuphila." UNyosi aphendula athi, "Ukwazi uthanda kwenziwa akufunayo yena sonke isikhathi. Yikho akubulalela uvuma. Manje ngeke akubone lokho. Ngitsho la kancane." Wemlalele, asihlangane ku-episode 2 ka-Iyomelwa ngubani intandane. Usizi lukhulu, kodwa impi entsha isezovela phakathi komndeni. Mbani uzothatha ingane? Ngubani uzothatha impahla? Izimfihlo zisezovela. Ubuhlobo buhlolwe. Yomelwa ngubani intandane.